Hello guys, welcome to Mkosine Pile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you so much for joining. Ungakhohlwa ukuthi subscribe the channel. You guys mangaba ka subscribe, u like the video as well. Yeah, let us just get down to the video guys. Ngizokhuluma ke ngalabo babili abaseswatini you guys abasolwa ke ngokubulawa kuka aka. Khumbula ukuthi kunababhuti ababili abaka Ndimande abasaseswatini kunjena you guys abawu5 bakhona la sebabona ba in and out of court, and then kube nalabo ababili ke abakandimande abaloku besaseswatini kuthiwa bafuna idokodo lecala you guys. So kuthiwa ke laba babili abanukeke kufena komrepo aka ababanje eswatini bafuna idokodo lecala ukuze bathathe isinqumo ngesicelo sokubuyiselwa kwabo kuleli. Ngokubukeka nje kwezinto ngathi abafuni nokubuya kuleli guys, bazoloku nabo kudragisha yonke. Everything is just being dragged. Angazi you guys. Iphephandaba laseSwatini Times of Swaziland libike kabanzi ngalolu daba you guys. Ukhinani aka Forbes wadutshula ke wabulawa nomngani wakhe uTibelo Tips Motswane eThekwini nyakenye. Bobabili theleke labadoda abavithiza ngenhlamvu baphelela khona lapho bephuma endaweni yokudlela ke iwish ngaseFlorida eseyavalwa kunjena you guys. Umeli wababa nje eSwatini labo umnumzana uSive Sonke Ngwenya nguye oveza ukuthi amakhasimende akhe afuna ukubona idokodo lecala ngaphambi kokuthi baphendule. So laba abanje eSwatini umnumzana uSiyabonga Gezani Ndimande obuye abizwe ngonxele nomnumzana uMalusi Dave Ndimande ukuthiwa abandawonye ngumndeni lona you guys. They are siblings, they are brothers. So ke bayisikhombisa ke sebebonke abasola you guys abakhonjwa umbuso ukuthi bamkakisa okwenyamazana bajuqa umrapper uAKA. So ngokuvamile amaphoyisa awalideleli ke idokodo you guys. Awalidedeli ngiyaxolisa abalideleli yo guys, awalidedeli idokodo lecala ngaphambi kwesigaba lapho esekulungiselelwa ke ukuqulwa kwecala sebehlangene nabameli. So insizwa leza kwaNdimande sizivele izikhawe enkantolo eMantshi kwamanzini kulandela ukuboshwa kwazo ke ezone 4 eMbabane ngaseSwatini. So laba abahlanu ke bahamba icala kuleli, kanti laba ababili abakwaNdimande bona basaseSwatini kuzanywa ukuthi babuyiswe. So sisathunyelwa leso sicelo sokuthi ababuyiswe you guys, kodwa kuthe sekufanele baphendule basebefuna idokodo lecala. Kuvela ukuthi bathe abakwazi ukuphendula isicelo sokubuyiswa kwabo bengakaboni ukuthi amaphoyisa agugusheka nani edokodweni lawo okubayamanisa naleli cala. So babeka nokuthi azikho izikhali ezatholwa kubona ezibayamanisa nokufa kuka aka. So umeli wabo kuNgwenya uthe amakhasimende abo ezwa kuthiwa abekwe uxhaxha lwamacala ingakho befuna ke idokodo lalelo cala. Njengoba kasisho sicela imininingwane ethe thuthu ngoba kuthiwa ke kunamacala okubulala awukuzama ukubulala okutholakala nesibhame kubeni singatholwanga ngesikhathi beboshwa ngaseSwatini, washo kummeli wabo uNgwenya. Nakwezeka konke lokhu nje abalisa bakwaNdimande kulindele ukuthi babuyele enkantolo yeMantshi kwamanzini ngoMay 14 kuzoqhutshekwa nodaba lwabo kusho kuzobe kungolwesibili you guys. So ababoshele kuleli kulindele ukuthi bona babuyele enkantolo yeMantshi eThekwini ngoMay 15. Laba bazobe ngolwesithathu, labana bazobe bengolwesibili kuzophuma khona isinqumo ngesicelo sabo sebail. Yonke into nje for me ngibona lokhu iyadregisha you guys, kuyadregishwa kunama excuses you guys. Nampo ke kuthiwa abantu bafuna idokodo lecala kunjalo nje you guys. Angazi ngokubonakala kwezinto ngathi abafuni nje nokubuya ngapha basho bathi they do not want to come to South Africa ba right ngale ngaseSwatini. So kuloko kuzanyiwe ke you guys ukuthi labo bacele kwela seSwatini baze ngapha kubo eMzansi you guys bezohlangana nalabo abahlanu ngoba bawu7 bephelele you guys abasola ke ngokubulawa ka aka noTibelo Tips Motswane ke. Nampo ke you guys bahleli njalo kunama excuses. Ukuthanda ukujwayeleka futhi nje you know what, angazi you guys ludaba ke benginalo when it comes to obhuti bakaNdimande abayizelamani abangama siblings abasesela phana ngaseSwatini. Thank you so much ukuthi uyibuke le video. Ungakhothi ukuthi like, subscribe futhi uyishare somewhere else. Kanti siyobuya sibonane futhi ku video elandelayo. Bye.